Esigabeni sethu esidlule, sifunde ngokubaluleka kokukhula kobuchopho ezinganeni ezincane. Namuhla, sizoxoxa ngalokho okwamukelekile njengomsebenzi obalulekile kunayo yonke, wokuqokelela ulwazi oludingekayo ukuze ekugcineni ingane ibe nempumelelo ekufundeni ngokuzwakalayo. Ukufunda kuzwakale nokuxoxa izindaba ezixoxwayo kunamandla, kangangokuthi kufana nenhlamvu yemilingo yokuthuthukiswa kobuchopho. Ngizonifundela incwadi enendaba emnandi. Umngani ka-Asanda, nguCarol Bosch. Imifanekiso nguBev de Meyer. Yabona? Yes. Yes. Imizuzu 10 kuya kweyi-15 yesikhathi sendaba exoxwayo ngosuku izosiza ingane yakho ukuthuthukisa ikhono lokugxilisa ingqondo, amakhono okucabanga, ulwazi magama lwayo kanye nolwazi lwayo nje jikelele. Mvubu, umlomo wakho omkhulu kakhulu ungenza ngivevezele. Awusiyena umngani wami wena, kwasho u-Asanda. U-Asanda wathini kuMvubu? Mvubu, wena awungumngani wami. Wena umlomo ovevezela. Okay. Nokho, izinzuzo azigcini lapho. Ukuxoxwa kwezindaba futhi kweseka ukufunda emphakathini kanye nokwemizwa, okuholela ekubeni nezingane ezikwazi ukuzikhulumela kahle futhi eziziqonda kangcono izimo abantu abahlangabezana nazo. Ngesikhathi ufundela noma uxoxela izingane izindaba, qiniseka ukuthi ukhetha izindaba ezifanele iminyaka yazo yobudala nezithathekisayo ezinganeni. Sawubona ntombazane yami. Sawubona baba. Unjani kodwa? Ngiyaphila baba. Qala ngokubuka ikhava yencwadi bese nixoxa ngesihloko sencwadi. Emuva kwalokho, nikhulume ngesithombe esisekhasini elingaphambili ngokubuza izingane imibuzo efana nokuthi ubonani lapha noma ucabanga ukuthi le ndaba imayelana nani. Yini le oyibona la ngaphandle? Ngibona uDube, iNdulamthi kunye noBhejane. Hey, kanti uhlakaniphile. Emva kokuxoxa ngekhava yencwadi, qala ukufunda. Khuthaza ingane yakho ukuthi ibuze imibuzo ngesikhathi ufunda. Uma uhlangana namagama noma imibono okungenzeka ukuthi ingane yakho ayiyejwayele, yima kafushane ukuze uyichaze futhi uxoxe ngayo. Uyamazi ungwenya? Cha baba. Ungwenya isilwane esikhulu kodwa esihamba ngaphansi kwamanzi. Esithi masivula umlomo waso, siwuvula ube mkhulu kube ngathi ulingana nomnyango. Ingwenya isilwane esisabekayo mntanami. Ngingungwenya. Qhubeka ufunde indaba futhi uqiniseke ukuthi unandisa indaba ngokusebenzisa amaphimbo nezenzo. Yenza lesi kube isikhathi esijabulisayo nesinokunethezeka kuwe nengane yakho. Ngezikhathi ezithile, buza ingane yakho imibuzo mayelana nendaba futhi uyisize uma ingayazi impendulo. Umsiza ngani ungwenya? Uma ucabanga wena, unyoni umsiza ngani uNdlulamithi? Umcoshela ukudla phansi amhambisele phezulu baba. Uhlakaniphile. Ukubuza imibuzo ngesikhathi sendaba kuqinisekisa ukuthi ingane yakho iyayiqondisisa indaba futhi
kuyisiza ithuthukise amakhono okucabanga ngokujulile. Ningagcina selixoxa ngendaba ngekhathi uyifunda. Lezi zingxoxo zizosiza ingane yakho ukuthi izizwe ihambisana kakhudlwana nendaba futhi ziyisiza iqondisise lokho ekulaleni. Uma usuyiqedile indaba, khumbula ukubuza omunye umbuzo. Manje-ke mntanami, sesiqedile ukufunda. Ngabe isiphi isilwane ebesiyintandokazi yakho kule ndaba? Zama ukugwema imibuzo enezimpendulo ezithi yebo noma cha. Kunalokho, buza imibuzo edinga ukuthi ingane yakho iphendule ngomusho ogcwele. Sizokhuluma kabanzi ngokubuza imibuzo nokuthi ungazitholaphi izindaba zamahhala evidweni ezayo. Kodwa okwanamuhla sethemba ukuthi ubonile umlingo ongadalwa ukufunda izindaba ekhaya lakho. Eqinisweni, ukuxoxa kwezindaba kunamandla kakhulu. Kufana nenhlamvu yemilingo eyenza ingqondo yengane yakho ilungele ikusasa elinempumelelo.